kwasahlali ezakhiweni lezi ezakhiwe. Abantu babazi ukuthi uNkulunkulu usesontweni, kodwa uhlala esakhiweni sikamoya. Njengoba uhleli phansi nje uhleli kuNkulunkulu. Ingakho kubalekile ukuthi umzimba wakho wazi ukuthi uyithempeli likaNkulunkulu. Ila hlala khona umoya ingcwele. Uma ungcolisa umzimba wakho, ungcolisa umoya ingcwele ohleli kuwe. KuJohn 15 lithi izwi lenkosi uthi uJesu hlalani kimi nami ngihlale kinini. Mayisethi niyocela noma yini nginenzele yona. Cela abantu abahleli kuJesu. NoJesu ohleli kubona. Kusho ukuthi uJesu ufika uhlale kuye. Mayise naye ehlala kubani kuwena. Then akusaphili wena. Sekuphila uKristu kuwe. Niyangizwa bazalwane? So namhlanje ngizothi yiba umuntu ophikelelayo. Yiba umuntu okhuthazelayo. Yiba umuntu oserious ngensindiso. Amen. Uma ungeke ube serious ngensindiso yamukele. Ngeke wabona amandla ensindiso. Uyocabanga ukuthi nje isonto kuyasonto. Kanti fanele ubonakala amandla ani ensindiso. Haleluya. Ube khona umehluko. Kuthiwa ingane kaMasibanibani siyayazi ngakakholwa. Kodwa ithe sithatha uJesu. Sawubona umehluko. Sayibona inkambo ishintsha. Sayibona indlela yokukhuluma ishintsha. Oh amen. Oh hallelujah. Athi umhlabele singenwe emoyeni. Lento kaJesu uJesu mayingena kuwe. Kungena uJesu ngathi ungena iphilisi. Iphilisi maningena noma ngiyeka iphilisi angikhulume ngotshwala nje. Utshwala bongena umuntu ophuzile uthi mayibhodla noma ngaphika kodwa kuyezwa ngathi uphuzile. Ubhodla akudlile. Amen. Indaba yokukholwa kufanele ufinyelele la ngisho ukukhuluma kwakho kushintshe. Alibonga igama lika Jesu. Impilo inama season, impilo esiphilayo nje emhlabeni ineyinselelo eziningi. Noma ungathi uyakuyeka ukukholwa ngoba abanye uzecabanga emhlongo ukuthi ake ngithathe ibreak. Ebona nje band ezimba. Ake ngithathe ibreak ngeke ngiyime kancane indaba yokukholwa ngiyime kancane ukuya enkonzweni. Ecabanga ukuthi ukuyeka ukukhonza inkinga sizoma. Kanti inkinga nabangakholwa banazo. Nabakholwa banazo. Umehluko ukuthi inkinga zikufika kuphi? Zikufika unobani. Haleluya. Uma usemncane ukhula awumsaba umuntu ozokulimaza noma okusabisayo. Uma wazi kahle ukuthi nginobaba noma nginobhuti noma nginobani ekhaya. Amen. Hayi ngoba ungamsabi uthembelo ohleli naye ukuthi upowerful unamandla kakhulu kulesitha sami. So kuya ukuthi inkinga ifika ukuphi? Ifika unobani. Ngoba same inkinga ehlasela umuntu ongakholwa naye iyahlasela. Umehluko ukuthi lo imhlasela kana Jesu. Imhlasela kana Themba. But when ihlasela unalo ithemba. Uyazi ukuthi mayihlasela wenze njani. Never give up. Ungalinge uphonse ithawula empilweni. Special ohambeni lokukholwa. Yenza sure ukuthi uyaqinisela. Uyabona bebethi umuntu qinisela. Akasho ukuthi awubuza ubuhlungu. Uthi phezulu kobuhlungu obuzwayo. Shayise ngathi awubuza. Uqinisele. La ikholweni siyaqinisela. Hayi ngoba basihlebayo singabuza ubuhlungu bokuhletshwa. Hayi ngoba ungezwanga futhi ukuhlebile usibanibani. Kodwa ngenxa ukuthi uyaqinisela. Uyamazi omkhonzayo. Futhi uyaunderstand ukuthi usempini. Uyabekezela.
thina sifana neboxer bakhona basezibhakela la ko TV kusibuka isibhakela lapha makubudlala isibhakela hey suka ishawana la umdlalo kodwa kuyashawana kuno referee lo osuke elawula noma ephethe impi mase khona ucoach lo ibox elifika lihamba nani no coach wakhe uma zikunethe lapha ushawa uma ucoach engakaliphonsi ithawula kusho ukuthi impi ayiqhubeke usuke echaza ukuthi we referee noma lo engihamba naye bemshaya kodwa ngiyakholela ukuthi usengavuka thina sisempini njengomzalwane ulempi kwifamily yakhe emndenini futhi lempi yasemndenini musucabanga ukuthi uma bengayizwa into yakhe yokukholwa ingoba bekuzonda abakuzondi ingakho musukulwa nefamily yakho uma bona sengathi abayizwe into yokukholwa ukuthi abayizwanga into oyizwile abayibonanga into oyibonile bebengekho uthithwa isandla sinamandla haleluya so kunabantu noma esindiswa uthi mabebona abantu befamily bemndeni bengathi bamelene nento yakhe mase ecabanga ukuthi bamzonda amen abakuzondi ukuthi iyabadida lento ukuthi wena uyeka kanjani amathemba ekubeni sikhuliswe ngalento wena uyaphuma kuyo ngithi ibox amali phakathi empini noma likashawa amaphantsha kanganani liyabekezela liwe livuke liqhubeke lempi nathi sinjalo siyashayeka siwe kodwa siphume eringini as long impi akapheli siyaqhubeka silwe oh hallelujah as long bengakayifaki bengaliphothi ithawula hayi asiphume okumnandi ucoach wethu ongumoya ingcwele akaliphothi ithawula ngeke ethi mhlongo yeka ke manje ngathi uyashawa akwenzeki imvelo yakhe nje kaNkulunkulu ayikwazi ukuhluleka uyakholelwa kumoya ingcwele ukuthi uzoyinqoba nalephi kuyabathusa nje ezulwini uma wena uye ukukholwa ngoba uyahlethwa kuyabathusa ezulwini ngoba uye ukukholwa ngoba unamali zonke izimo ongena kuzo awungeni kuzo zingathestwanga uma iboxer lizolwa kuqala kucheck ukuthi lempi le angayinqoba yini ame ingakho bangena bayaqala umzimba uthi usibanibani umzimba wakhe cha angafitha uma umama ezofuza ingane yakhe iparish ingane encane akavele thatha iphali selishisayo lifaka emlonyeni wengane uqala engathi uyalidla yena obuke eceleni ngaze ukuthi yazi lento enziwa lo mama ayibuke kahle athatha ispoon asifaka emlonyeni wakhe asikhiphe mase nika ingane uyasuka enzani usethi ngcono kushe mina kunokusho ingane yami usuke test ukushisa kweparish ukuthi ingane izokwazi ukudla injalo izipho esihlelayo ayikho impi engaphezulu kwamandla akho yonke impi iyalingana nawe idlula kuThixo qala athi uma mabiyela uzoyiwina lempi uma yabona ukuthi ngeke ayiwine ayizi kuye yonke into esibhekene nayo iyalingana nathi yonke into ebhekene nawe ingusize wakho nikhona kodwa ngizothi qhubeka ungagive up ngeke ithawula liphontswe lithi iBhayibheli siyanqoba nokunqoba ngoJesu oh amen keep on standing yima noma thiwa izimo zithini yima sinenkinga yamakholwa uthatha uJesu mangasayimeli into yakhe
etatazela umzalwane esindisiwe ehlabelela kade efakaza mase kuvuka izimbu siyatatazela akasakwazi ukuyimela into ayikholelwayo. Ungakwazi ukuyimela into yakho ngeke bayihloniphe abantu, bayakuthuka ngayo ngeke bayihloniphe ngoba wena awukwazi ukuyimela. Uthi uDavide bengimncane manje sengimdala, ubala nezimpi emncane. Uthi kube nezimpi ngimncane ngabona isandla sikaNkulunkulu sinqobela. Nawe sihleli la endundulu, uNkulunkulu uzokunqobela. Uma umuntu omusha uthatha ivangeli musu ukulingisa abanye abantu abasha abathatha ivangeli mase bayadlala. Thatha ivangeli mase uba serious ngalo. Siyagijima la sibheke emgomeni. Amen. Niyabazi abantu abangena imarathon, laba abangena kwimarathon besuka eMaritzburg beThekwini, uma beqala basuke bayilungiselele wonke umuntu usuke ethi ngizofika. Into eyenza bekwazi ukuqeda imarathon uba nomoya ukuzithiba. Awukwazi ukunqoba kuleli vangeli uma ungenawo umoya ukuzithiba. Hayi ngaba sidlala ngawe sizonqoba la, wena ungena yonke indawo, udla yonke into, utholakala yonke indawo. La kuduxuzwa khona nawe uyatholakala. La kwezwa zona izinto engekho right nawe ukhona. Akuzo sonke izinto ophuma kuzo ngoba zizimbi. Ezinye siyayiyeka ngoba izulu alivumeli kithi. Uma umuntu engena kwimarathon kunabantu abamayo emgwaqweni bephethe, abanye baphethe amanzi, abanye baphethe drink, baphethe juice. Lo gijimayo noma omengakanani akawuthatha udrink ngoba uyabothi lento engizoyiphuza izohlala emadolweni iqeda amandla. Kunezinto ozidlayo njengekholwa eziqeda amandla okugijima. Once uSathane wakubona ukuthi umzalwane okhuthele nogijimayo noyimisele, uzokulethela into ezokwenza ukuthi uphela amandla. So hey wayevutha uSibanibani, kwenzakalani? Waphela amandla, wadla ongadliwa, wadla esingakudli. Fanele wazi obusindisiwe nje sekunethemba ekhaya libuyile. Ingakho mayithi umuntu mesindiswa sithi wayifaka inhlanhla ngoba ulethe isibani uzokhanyisa ekhaya. Haleluya. Manje njengoba usungene nensindiso uzonqamula iziqalekiso zozalo, uzonqamula imkhokha namashwa namabhadi ekade ehlasela lomndeni. So uSathane uzongimaka. Amen. Yingakho ezakhe izimpi ngeke ifane nezabanye ngoba umake wena uluze focus. Abanye bayusagijima memeza, abanye bethi ugijimani wena bememeza nje, bethi hayi uzohluleka bememeza, kodwa ugijima uvala indlebe athi ngiyaphikelela phambili. uSathane uyathanda umathende, habe thanda uSathane ukuthi umnake njalo mayilethe izinto ufuna ususa amehlo akho kuJesu. Mase unaka izinto ayiletha kuwe, uyazi ukuthi once wanaka izinto ngeke usafinyelela phambili. Ngoba usindisiwe la endundulu, uNkulunkulu usenethemba ukuthi umphakathi wale ndawo uzothola ukukhanya ngenxa yakho. Ayibonga inkosi. Awusindiselwanga nje ukuthi uhlale, kodwa uNkulunkulu uzokusebenzisa kulesi sikhathi. Kunemndeni ezophila, kunabantu abasha abazophila, kunabantu abama-drugs abazowayeka ngenxa ukuthi usindiswe wena. Yiba ne-self discipline, yiba nalento yokuzikhuza. Yini bazalwane? Uma umzalwane yiba nalento yokuzikhuza. Awonke umculo odlalayo njengomzalwane, akuyonke into ekhulunywayo noyikhulumayo. Kunezinto wena ongangeni kuzo ngoba kukhona la ubheke khona. Kunezinto ongahlanganyeli kuzo, kunendlela ongagqoki ngayo,
kunendlela ongakhulumi ngayo. Oh amen. Lento ensindiso musu ukukhuluma ngayo kakhulu. Makubonakala inkambo. Oh. Special abantu befamily. Abantu bomndeni ngeke ubashumayeze. Ngevesi. Abantu uzokwazi ukubashumayeza ngevesi. Abantu abangaphandle. Laba basekhaya begazi lakho. Bafuna ubashumayeze ngenkambo. Ngoba ngevesi bazothi siyakuzwa nje. Ududo ukuthi nje ilento isashisa lento isangene. Kodwa inkambo indlela ophila ngayo uyobezwe bethi siyayibona lento. Abantu befamily bashumayezwa ngenkambo. Awukwazi ukukhuluma kanti inkambo yakho ibheke eceleni ziyaphambana inyawo. Yiba ne self discipline. Number 2, yiba nento thiwa i-determination, ukuzimisela. Lento yokukholwa ifuna umuntu ozimiselayo. Uyabona yonke into oyenzayo uma ungazimiseli kuyo ngeke uyibone iphumelela. Yonke into othi moyenza uzimisela awuyawudla umhlaba. Uzwa abantu besondela bethi wenza ngani? Uzwa abantu bethi hey siyabona. Yini badonswe ukuzimisela. Awukhithi icala. Sandela abantu noma ekholwa kodwa uyalandelwa too much sengathi wenzela umuntu othize. Inkinga yakhe akakafinyeleli lazimisela khona. Ngisho ufunda isikole awukwazi ukuthi uqhamuka uzophasa ungafundi. Uyazimisela, uyastadisha. Lento uma ufuna ikusebenzele zimisele. Ezenjani? Zimisele. Mabakhuluma abantu bethi hayi ingane uMasibambane, uMasibambane ungenwe. Ngeke umthinte ngalento engene kuye. Ngoba uma kufuneka abantu abahlabelelayo na uzotholakala. Uma kufuneka abantu abashalishayo uzotholakala. Uma kufuneka abantu abazoklina esontweni uzotholakala. Umsebenzi kaNkulunkulu ngeke ufe ukhona. Uma ungazimiseli into yakhe kinakwe. Ngisho umuntu nje egqokile nje. Into ebadonsayo abantu bathe hey waqoka umuntu. Waqoka kahle. Yingoba uzimiselile. Wathi yabona ngizogqoka kahle. Wadonsa amehlo abantu. Amen. Ngikhuluma ngensindiso. Insindiso ayimsebenzeli umuntu ongazimiseli. Lento ifuna uzimisele. Ungashithi ukukhuluma ube nenkani yakhona. Kunenkani yakhona la. Inkani yokukholwa. Yazi unabantu unenkani kabi kodwa akanayo inkani yokukholwa. Unenkani nje umthetho wakhe kodwa akanayo inkani yokuthi lesisona ngeke ngisidle. Nometha abantu bathini. Yiba umuntu ozimiselayo. Asikakhonza isichitha icala. Uthi hayi lwesibili siyakhonza nje. Akube into eshisha ngaphakathi. Ushani lwesibili. Yini esingayenza ukuthi indundulu ngoba endundulu baningi abantu abamdinga uNkulunkulu. Haleluya. Bayothinta ukuzimisela kwethu. Bayothinta inkambo yethu. Bethi hayi siyambona uNkulunkulu labantu. Ngeke umthinte ngevangeli lakhe. Uma uzophumelela empilweni, phumelela abantu abaphikelelayo. Noma iliphi ibhizinisi okulo, noma yiphi into iproject oqalayo. Uma umuntu osheshayo ugive up, ngeke uwine. La emhlabeni ukwina abantu abaphikelelayo. Wina abantu abathi press on, abathi ngiyayicindezela, ngiyaphambili, nometha abantu bathini kodwa ngiyaphambili. Awukho reverse evangelini. Corinthians chapter 15. Chapter 15 verse 57. Kepha makabongwe uNkulunkulu osinika ukunqoba ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Nizwele izwi lenkosi. Ithini?
Makabongwe uNkulunkulu osiphe ini? Osiphe ini? Wasipha ngobani? Oh amen. La evangelini asiyinqobeli. Sinqoba ngoba sinikiwe amandla. Ufuna ulizwe leli verse. Makabongwe uNkulunkulu. Oh, awuthi ngiyambonga uNkulunkulu. Simbongelana uNkulunkulu ngoba usiphe ini? Ukunqoba. Sinqoba izifo. Sinqoba izono. Sinqoba inkanuko. Sinqoba ukuthandiswe. Sinqoba yonke into. Asinqobi ngeability yethu. Asinqobi ngamandla ethu. Kodwa sinqoba ngenxa ukuthi uNkulunkulu siphile. Oh amandla. Hallelujah. Kusho ukuthi uma umuyela uJesu lithi iBhayibheli bonke ababamukela wabapha. Eish. Wabapha. Wakupha ini? Amandla. Uthi umpostoli Paul siphiwe amandla okunqoba. Oh amen. Akushiwo ukuthi umuntu uyanqoba kanti akalwanga. Kusho ukuthi iziphi zonke zasesikoleni, iziphi zasekhaya. Azikho ibothi ngivele ngayibona sengiwile nje. uNkulunkulu uvele nje kusho uNkulunkulu uvumile ngihluleke. No. Ayikho into enjalo. Uma umuyela uJesu uthi uPostoli Paul makabongwe uNkulunkulu osipha ukunqoba. Oh amen. Siyanqoba ngoJesu. Kusho ukuthi izipho esigena kuzo zithi ingena usunika ipackage yokunqoba. Awungena empini kanti uphuca amandla okunqoba. Hallelujah. Awuthi ngiyanqoba ngoJesu. Hallelujah. Unqoba yonke into, ayikho into engaphezulu kwamandla akho. Unqoba izifo, unqoba amadimoni asekhaya, unqoba izinto ezihlasela ulele, unqoba ngoJesu. Siyanqoba. Makabonga uJesu. Uthi uPostoli Paul sibonga ukuthi siphiwe amandla. Hayi amandla okuhluleka. Athi mse vele ngahluleka. Angazi kwenze njani. Yingoba kusho ukuthi awasekho lamandla. Uhlulwe ngoba amandla awasekho. Abamukela uJesu, aba serious ngoJesu. uJesu uyabapha amandla. Ngakho ke abazali uyabona ke manje uthi umpostoli Paul njengoba uNkulunkulu esipha amandla okunqoba. Sinqoba ngoJesu. Nayo ke into ezonenza ninqobe. Uthi bazalwane bami, yes. Yibani ngabagqilile. Into eyenza unqobe ugqila. Ukuba nezimpande nazi izihlahla nje lezila. Ngeke nje uthi bafana noyisiphule ezihlahla ngeke. Ezeminyaka sezinezimpande. Amen. Lapha ekhaya kunezihlahla kunezimbali esihlobise ngazo. Zinhle kodwa ayitshaliwe. Ayitshaliwe sibekiwe nje. Manginomoya ubona ngazo seziphansi. Ngoba ayitshaliwe. Lithi iBhayibheli thina sitshaliwe endlini kaNkulunkulu. You are planted in the house of the Lord. Njengoba ula endlini kaNkulunkulu utshaliwe, awubekiwe. Awusifenisha. Asihlobisile ngawe. Utshaliwe. Uma utshaliwe ke ayikho into etshalwayo mayise ingamnazi impande. Ubona ngakho ukuthi itshaliwe into ngoba inani inezimpande. Ubona umzalo esiphuwa kalula nje. Ukhonza la, ukhonza lapha, ukhonza yonke indawo. Umwela uJesu umbona lapha nayo. Uyancinda wenza zonke izinto akatshaliwe. Wenza yonke into othi uyasiza. Uyayenza ngoba akatshaliwe, akanazi impande. Amen. Iba nezimpande qile kulento yokukholwa. Hallelujah. Njengoba ngifundisa nje ngiyanigqilisa manje. Akufanele kuthiwa hayi laba baya esontweni nje njalo ngesonto siyababona kufika imoto yabathatha kodwa kubonakali ukugcila kwabo.
ngoba impilo kuba nomoya ofikayo. Uthi uJesu mayikhuluma ngelanga uthi asifane nendoda ehlakaniphile eyakha indlu yayo edwaleni. Amen. Uthi kunendoda eyayisula eyakha indlu yayo esihlabathini. Uthi kwafika umoya nezivunguvungu. Uthi lendlu eyakha edwaleni yama. Oh amen. Idwala lethu linguJesu. Oh hallelujah. So uma lithi izwi lenkosi masiba bagqilile. Lisho ukuthi into ezokwenza sinqobe sigqile nasezwini. Funda izwi, ungalifundelwa umfundisi njalo. Ungalifunde esontweni makuthiwa vula iBhayibheli kuphela. Lifunde nasekhaya. Ugqile emthandazweni. Ube ne-altar lakho lomthandazo ekhaya. Ube nesiguqo sakho. La wazi ukuthi i-altar lami leli. La ngifuna ubuso benkosi. Ngiyalidla izwi. Ngoba izwi liwumuthi. Njoba silidla nje sidla umuthi. Lo muthi uyaphilisa. So uma ungalidli izwi, ulove esontweni ungahlanganyeli, ngeke ugqile. Lalelani, umzalwane ongahlanganyeli ongakhonzi, ngeke afane nomzalwane okhonzayo. Ngeke. Uzombona ukuthi uzombona indlela ajabula ngayo, ila ajabula khona. Uyobona khona ukudla la adla khona. Ngoba agqilile, uyaya nje, wakhuthwa nje usayeke ukukholwa. Ngoba ngebeke abantu ukuhleba, uzokuhleba. Aqala futhi ngawe. Lithi iBhayibheli konke okusehlele kubahlelile nabanye. Yonke into odlula kuyo khona abadlule kuyo banqoba. Likhona ibandla. Yibani ngabagqilile. Kusho ukuthi yiba rooted, yiba neimpande. Ungathi uthi uyosonto ubathethe ngiyokhonza. Because uJesu wafa wavuka. Oh amen. Uthi uJesu wathula ihlazo lami. Bethi wena siyakwazi into ethize. Uthi uJesu elami ihlazo walisusa. Konke okudala kudlulile. Kwase kuvela okusha empilweni yami. Ungathintwa ngoJesu wakho. Kuyodanswa na ukhona. Kwenziwa izinto ezobumnyama na ukhona. Babona futhi bayazi abantu bethi hayi uyakhonza ukukhonza kodwa akafani nalabo abanye. Yena ungcono ngoba siba naye emdansweni. Sinaye emajointini. Ungcono uyaya esontweni kodwa akafani nalabo abayitshelayo abaya enkonzweni sibeshiya zonke izinto. Bayafunda abantu. Uhlobo lolu lomzalwane. Qila. Angimsize. Into eyenza ukuthi abantu abanye kube ngathi kunzima. Into ekholwayo abayiboni ukuthi bagqilile nabo. Kuneimpande. Bazalwane, yabona nje emakhaya. Izinto ezihlupha abantu, izinto ezineimpande kade zafakwa. Ihluphe umkhulu, ihluphe ubaba, ihluphe indodana, ihluphe abazukulu ngoba ineimpande. Nokukholwa kwakho yenza sure ukuthi ineimpande ukukholwa. Yiba umzalwane othi akunyakaziseki kalula. Oh amen. Awuthi ngitshaliwe endlini kaNkulunkulu. Ungavumi ukufa umsebenzi kaNkulunkulu utshaliwe. Uthi as long isekhona icebo likaNkulunkulu liyoma. Ayikho into eyongisusa kuJesu. Once waphuza labo drink endleleni ugijima, uzobonakala usuhleli phansi.